Sanibonani wey'ngane zakwethu, ke ngibelele futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ingezo. Mina lami igama ngiveza ngintuthuko ngakhumalo bathi ilasibona amakhomenti. Ngane kwethu-ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, uzophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushera okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu kusanje sesifa ngey'ndaba ezibuhlungu, iy'ndaba eziphula imoya abaningi elaphana iy'ndaba ezithinta ukudlula emhlabeni kwentokazi ebisencanyana ibonakala-ke ukuthi iphokophele phambili nephupho layo elaphana-ke lezokusebenza okanye ngokusakaza laphana-ke isikhulu isililo ukudlula kwayo le ntokazi emhlabeni ebesizakhela udumo endimeni yomculo kamaskandi uZamaweza Zulu Dlama intokazi yakwamthalane bengomunye wama-traditionally social media influencer ebengaconsi phansi. Abaningi bazomkhumbula abambe iqhaza kuSigiya Ngengoma nasohlelweni kumculo olusakazwa uTshatha Ngobe noNtombi Mzolo kuMzansi Magic Yasha Ingoma. Umufi waseMabomvini kwaMaphumulo baziwa nangokuphakela abaculi bamaskandi emibuzo ku-YouTube channel ebiza uMbuso Wamaciko TV njengoba azadume ngelenkosi yabakhiphiti futhi ephatha uhlelo emicimbini eminingi okubalwa kuyona iGcwalisa Spring Picnic All White. Sikhulu isililo ngane zakwethu kudlula emhlabeni kwale ntokazi-ke. Okwamanje sithe uma ngabe sibheka sigcine singakasitholi isizathu okanye mhlampe okukhona okudala ukuthi le ntokazi izigcine idlule emhlabeni ngokukhulu ukuzuma okungaka. Kodwa-ke nje sikhona soloku sini-update kusuka nohlala mayelana nodaba oluthinta le ntokazi nakuba kubuhlungu kunjalo. Ngaze kwethi i-Radio Inkezi sidlulisa amazwi amakhulu enduduzo laphana kwentokazi okanye nasemndenini wayo komthalane mayelana nje ngokuhamba kwalesilomo sale ntokazi lapha noZamaweza Zulu Dlama. Sithi nje rest in peace Zulu Dlama, rest in peace Zama Owezi. Ngaza ukuthi izona iy'ndaba ezibuhlungu ebezinilethela zona namhlanje kusa mayelana nokudlula emhlabeni kwale ntokazi. Ngicela ukuthi udlulise ku-comment section usho usholo phansi uthi rest in peace, rest in peace laphana. Ngaza kwethu izona indaba esiletha zona. Nisale kahle, niy'phathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Sengezweni.